Imeya yaseMzinyathi ithi aya ngasemaphethelweni amalungiselelo. Wonke ama-B&B indawo zokuhlala seyigcwele kithi. Njengoba sikhuluma nawe njena sebengena abantu eMajuba, sebengena abantu eZululand, koFilidi, Baqulusi, koNyukhasela, sebegcwele abantu koMnambithi. Ngiyathemba futhi ngicabanga ukuthi sebegcwele abantu eMgungundlovu, njengoba bekhona eThekwini, abanye abaye balale khona, babhuka khona, babhuke futhi le koKing Cetshwayo koMpangeni. IDandi July ngumjaho wamahasho ngowesibili kwemkhulukazi esifundazweni, ulandela-ke iDurban July esanda kubanjwa. Uma singawushintsha siwenze ukuba ungene ngaphansi kwe-gambling board, ngaphansi kwebhodi lephethe ezokugembula, uzolahla amathuba abantu kanti la becosha khona onsumbulwane bengangenanga kakhulu emaphaketheni ngoba siyaqala. Kodwa siyafisa ukuthi nabo babe sezingeni nje elibahloniphayo, kodwa lingathathi ilungelo labo bese kuba uthathwa abanye umjaho. Lo mjaho uneqhaza elikhulu ekuthuthukiseni umnotho weindawo engaphansi komasipala wesifunda waseMzinyathi njengoba-ke ufaka igidi emnothweni wendawo. The 2024 edition of the Dandi July promises to be at another level with 10 mouth-watering races, as has been said, a fashion showcase involving upcoming and established designers and models, and later followed by the Dandi July music experience at Dandi Horse Racing Track. Uveza namathuba emisebenzi. Iningi lababambe iqhaza kuwona ngosomabhizinisi bendawo. Lo mcimbi wenza umehluko omkhulu la kwelakithi eDandi. Kusukela kule yaminyaka ngazi kahle ukuthi le mcimbi yeza. Ngangihlomula nje kwakudala ngoba ngisho kule yaminyaka ngisashayela amatekisi. Ngangithutha abantu beze la eDandi. Ngakho-ke ngangizuza. Nakulo mjaho ingqephu ihamba phambili. Ubeka ebalazweni abasiki bengqephu abasafufusa. IDandi July yehlukile kuDurban July njengoba kuyona amahashi ayatelebhela, kanti kuDurban July ayaholopha. Ihashu Alpha and Omega laseMpumalanga ilona elanqoba isigaba esikhulu somjaho iDandi July ka-2023. Akwaziwa-ke ukuthi ingabe u-Alpha and Omega uzokube egitshelwe ngubani kulokhu njengoba ujoki wakhe u-Alfred Dube okuyindodana yomnikazi wakhe yadutshulwa yashona khathi beyithela phezu kombhikisho e-Alfred Nzo e-Eastern Cape ngoNcwaba wanyakenye. Amahashi ayizimfimfilithi kulo mjaho nguyena u-Alpha and Omega, uLindela, Nxakanxaka noSummertime.